Over ile eyafika noMose entabeni yaseSinayi yaqhutshwa yizo zonke izithunywa zikaJehova ezaqhamuka emva kwakhe. uJehova wasinika yonke inqubo okumele siyilandele uma sithi singaphansi kwalenkolo kaJehova. Le iyastic esisikala ngayo ukuthi sisahamba ngayo yini noma sihamba ngazo yini izimiso ezikulenkolo kaJehova uNkulunkulu. Ngomunye unyaka inkosi inyanga yezulu ishumayela ithi ngithole izincwadi engizithunyelwe ngama-Muslims lapho bebegxeka khona uJesu. Nami ke befuna ngihlanganyele kulokho abakushoyo. Kodwa nina maNazaretha kumele nazi into eyodwa ukuthi uJesu, uMahomed noShembe zithunywa ezahlukene ngobuzo nangesikhathi ezithunywe ngazo emhlabeni. Kodwa zonke zinevangeli elilodwa lokuthi asidumise uJehova ngokugcina imithetho yakhe owayiloba ngencebo yakhe uMose. Amen. Bonke abaprofeti bakaJehova bakhuluma into eyodwa, noma ngabe uIsaya, noma ngabe uJeremiya, noma ngabe uJesu, noma ngabe uMahomed, noma ngabe uShembe, bonke bakhuluma ngokuthi asigcine umthetho kaJehova enabehlukani kumthetho kaJehova. Noma lezi zithunywa zikaNkulunkulu zingehluka ngobuzo nangesikhathi esifike ngaso lapha emhlabeni, kodwa zonke zizithunywa zikaNkulunkulu zinomyalezo ekutheni uJehova kumele adunyiswe kanjani. Amen. Ilokho kufanele sikwazi ukuthi ubona ngakho ukuthi umuntu uyisithunywa sikaJehova ngoba efundisa ngomthetho kaJehova, ngoba ezulwini kungenwa ngokugcina umthetho kaJehova. Ubungcwele busho ukuhamba ngokugcina umthetho kaJehova noma izimiso zikaJehova. Into eyenza sihlale siphikisana ngenkolo ukungazi ngomlando wethu nowenkolo yethu. Kodwa ngeshwa lokhu kungazi kwethu yinto ehlelwe ngabezizwe ngobuqili owesimanga. Ake nginike isibonelo engicabanga ukuthi sizoqondwa yiwo wonke umuntu ukuthi abezizwe basiluthe kanjani ngokusifundisa okungekho ngenkolo. Kwi-Genesis 24 verse 5 kuthi le ndoda siyithole iluhlu iphehla udweshu kubaJuda kulo lonke izwe, ingumholi wehlelo lamaNazaretha. Amen. Umuntu ofunda ngokunakekela angazibuza ukuthi uPaul lo khulunywa ngaye lapha ungumholi kaJehova kanjani webandla lamaNazaretha, ngoba kulo lonke iTestamente akukho lapho kuvela khona ukuthi kwake kwaba khona ibandla lamaNazaretha noma ihlelo lamaNazaretha. Ngingasaphathi okokuthi leli bandla laliholwa nguPaul. Enkantolo ukwazi kanjalo ukwehlukanisa phakathi kwamanga neqiniso. Umuntu engawakha amanga abe imbumba, kodwa bese esho into eyodwa enganakile othi uma usuyilandela iveze lonke iqiniso elikubonisayo ukuthi nilalele ilumboloko. Injalo ke indaba yokwakheka kweBhayibheli, ikakhulukazi iTestament Elisha, uma ufunda ngokunakekela awukwazi ungakutholi ubuqili okukuyile imibhalo okuthiwa ingcwele. Kwenye ipost
ngikhiphe incwadi eyabhalwa ngoKing Leopold II ngo-1883 ebhalela abafundisi abamhlophe ukuthi ngenkathi beletha ivangeli kithi benze bufu ubuqili ukuze ngabo izizwe ezimhlophe zinqobe izinqobo zethu. Kodwa lobu buqili abaqalanga ngo-1883. Ekuqaleni inkolo yethu bayiqeda ngamaCrete, bababulala abayilandelayo. Kodwa kwathi uma amaRoma ebona ukuthi akasabusi umhlaba, base bakha iTestament labo eselinemibhalo yamaHebheru ehlandekezele ukuze ngayo sihlanganyele nabo ekuchitheni inkolo yethu. Uyawuthola-ke abanye bakithi sebechitha lonke iBhayibheli bethi incwadi yabamhlophe engasithinti. Okumele sikwazi ukuthi iTestament elidala liqukethe yonke impilo yethu njengesizwe simnyama. Angani akwazi. Iqiniso ukuthi ibandla likaYeshua lalibizwa ngokuthi ngamaNazaretha. Kodwa imfundiso ekhona ukuthi ibandla likaYeshua kwakungamaKristu. Kodwa ngokwembhalo eminingi neyemlando ngisho eKuyitestamenteni elisha, njengoba ukuthi uPaul wayengumholi wamaNazaretha nje, ungumholi wamaNazaretha ngoba wayethathele uJesu noma kuYeshua wayengumholi wamaNazaretha. Uqiniso okungaphikiseki balokho thina sakuthola embhalweni kaJerome, naye owabe engumbishop eRome, futhi okwakunguye owabe ehumusha izincwadi zesiHebheru ezisakwisiLatini. Kule ncwadi uJerome uthi, and I quote, kufanele esikhathini samanje sike sibhekisise lamahlubuka azibiza ngokuthi ngamaNazaretha. Ngisho babheka nje uyabona ukuthi bangamaJuda, ayikho enye into. Amen. Le nkulumo nje iyodwa iyabonisa ukuthi amaRoma ayewazonda kanjani amaJuda. Ucabanga ukuthi lamaJuda okukhulunywa ngawo lapha asePalestine njengamanje ilamaJuda ayezondwa ahlaselwa ngamaRoma ngo-70 AD. Cha, lamaJuda akusona lawo maJuda. Lana amaJewish Ashkenazi okuyisizwe esimhlophe okwathi masithatha inkolo kaJehova iJudaism, amaKristu angaba nankinga nawo ngoba babe nenkinga namaJuda njengesizwe, hayi njengenkolo. Babe ngenandaba nenkolo, babe nendaba nesizwe samaJuda. Uyaqhubeka uJerome uthi abalisebenzisi iTestamenti elisha lodwa, kodwa baphinde basebenzise naleli elidala lamaJuda. Abayichithi imithetho yamaJuda nabaprofeti nemibhalo yabo. Ngalokho kwenza ukuthi babe ngabe mukelekile kumaJuda njengoba bengehluke ngalutho kuwo. Basho zonke izinto lezi esifundiswa emabandleni abo amaJuda okwehlukile kubo, noma okwehlukile kumaJuda amanye ukuthi bona bayakholelwa kuMesaya okungumuntu Kristu. Ngoba ngaleso sikhathi kwakukhona amaJuda ayengakholelwa kuJesu.
kodwa la ahamba ayoshumayela emva kokufa kaJesu Kristu kwakungamaJuda ayingabalandeli bakaKristu. Kodwa nabo uJerome ongumbhishophu eRome uyabasola. Uthi-ke balandela yonke imithetho yamaJuda okufaka phakathi ukusoka, isabatha namanye amadili amaJuda. Ngamanye amazwi amaJuda nala angabalandeli bakaYeshua babesoka begcina isabatha benza yonke into enziwa amanye amaJuda ngoba kwakuyinkolo kaMose noYeshua wayesenkolweni kaMose. Amen. Babe ngamaNazaretha. Kumele amaKristu ekwazi ukuthi ngokwemfundiso yabasunguli bobuKristu kuyisono ukugcina isabatha, kuyisono ukusoka, kuyisono ukulandela noma imuphi umthetho okuyi-Old Testament kanye nanoma iziphi izimfundiso zabaprofethi, kuhlanganisa amahubo nezaga. In short, nje yonke imfundiso kwi-Old Testament ayamukelekile enkolweni yobuKristu ngokwabasunguli bayo, noma manje amaKristu akhona engakwazi. Ngiyazi ukuthi amaKristu amaningi amnyama abazazi lezi, noma bebona ingagcinwa imithetho kaJehova emabandleni abo, abatshelwa amaqiniso ukuthi kungani kwenziwa lokho. Kuvele kuthiwa nje asaphili ngaphansi komthetho, kodwa kungaqedelwa ukuthi asiphili ngaphansi kwamuphi umthetho. Vele nje umuntu asaphila ngaphansi komthetho, kodwa awukwazi ungaphili ngaphansi komthetho. Awuphili ngaphansi komthetho kaJehova. Isizwe samaRoma sachitha imithetho kaJehova, kwase kuthi esikhundleni sayo kule nkolo entsha sebethi akugcinwe amasiko esizwe samaRoma. Nansi iCreed yamaRoma efakazela ukuthi kule nkolo silandela amasiko esizwe samaRoma. Le Creed ithi, ngiyawemukela onke amasiko, imicimbi, imithetho, imikhosi yamaRoma, iminikelo, imithandazo, ukuzihlanza ngamanzi, ukungcweliswa umpristi omkhulu wamaRoma uPontificus Maximus. Ngamukela nomkhosi wesabatha likaNkulunkulu oyilanga, Sol Day noma Sunday. Ngalokho usuku lwangesonto olokukhonza uJesu inkosi, njengoba bekade lwaziwa ngokuthi usuku lwenkosi uBhali. Uma uBhali ekhonzwa ngalolu suku ngoba eyinkosi, kanjalo noJesu ukhonzwa ngalolu suku ngoba naye eyinkosi. Angikholwa ukuthi amaKristu amnyama ayayazi leyo, kodwa iCreed esenkolweni yobuKristu noma sebeyifihla manje, kodwa siyithatha ngemoyeni, siyithathe ezincwadini zamaKristu yamaCreed amaKristu ukuthi kumaKristu uBhali uyinkosi. Kodwa namhla uma ungakhuluma leyo nto amaKristu amnyama ngakuphila ethi uyawathula. Ngamafushane nje siyakwemukela konke okuyisikompilo lamaRoma nemigubho yabo nemicimbi. Siyakwemukela kule nkolo entsha yaseRome ebizwa ngokuthi ubuKristu. Amen. Amen. Ngabakwazi yikho lezi zinto ngiyikhuluma ngoba ngiyazi ukuthi amaKristu
amnyama akayazi lento. Ngithi angiziveze lezi zinto ngoba amakhola esizwe simnyama akazazi, nabafundisi besizwe simnyama ngesizathu engingasazi abakuvezi lokho. Kodwa ekugcineni bayithanda le nkolo ngoba sebetshelwe izinto eziningi ezinhle ngayo, kanti abezizwe bathi lala lulaza. Kuyaye kungihluphe kakhulu uma abantu bakithi bengaligcini isabatha bese betshela zonke izinto ezingalona iqiniso, njengokuchithwa kwayo yonke inqubo yokukholwa kaJehova. Isabatha lachithwa kule nkolo entsha, indawo yalo yabe isithathwa yisonto. Finish and club. Hayi yonke lento ekhulunywa abantu abamnyama. Isabatha lachithwa ngoba lingaphansi kwenkolo kaJehova, kwase lithathwa yisonto elingaphansi kwenkolo yabezizwe elalithatha ngoba kwakuwusuku lukaBhali, kusho amaKristu. iChristi echitha isabatha ithi amaKristu kufanele ayeke ukwenza ubuJuda elokhu eba ngamavila ngosuku lwesabatha, kodwa kufanele basebenze ngalolu suku. Kufanele baphumule ngosuku lwenkosi njengokwamaKristu. Uma kungenzeka batholakale benza ubuJuda bengasebenzi ngesabatha, bazojeziswa ngokukaKristu. Amen. iChristi leyo yamaKristu. Uyaqhubeka uJerome uthi basho zonke izinto ezifundiswa ebandleni lamaJuda. Ukhumbule ukuthi uma besho izinto ezifundiswa ebandleni lamaJuda basho inqubo yenkolo kaJehova njengoba yayifundiswa nguMose nabaprofeti. Kodwa abakubeki ukuthi njengoba kwakufundisa uMose, no, bathi njengoba kuyinkolo yamaJuda. Kodwa amaJuda akakaze benenkolo. Umuntu owaletha inkolo kumaJuda entabeni yaseSinayi uJehova wathuma uMose. Amen. Kule ncwadi kaJerome kunezinto eziwufakazi okucacile ukuthi amaNazaretha kaYeshua yiwo la afike avuswa ngishembe. Amen. Oqala asizibuze ukuthi uma uJerome ekhuluma ngebandla lamaNazaretha ukhuluma ngaliphi ibandla? Ngoba ngo-500 AD lalingekho ibandla likaShembe, futhi akubhalwe ndawo eBhayibhelini ukuthi lake laba khona ibandla elinjalo. So kufanele uyibuze ukuthi uJerome wayekhuluma ngaliphi ibandla lamaNazaretha uma kwangayili ibandla likaJesu, ngoba ngo-500 AD kwakungekho ubuNazaretha, sasingekho lapho. Okwesibili, uJerome uyachaza ukuthi lamakholwa noma bengabalandeli bakaYeshua kodwa abazange bayilahle imithetho kaNkulunkulu. Ngamanye amazwi abazange bayilandela le mfundiso ethi ngokufa kaYeshua esiphambanweni sesithethelelwe izono, ngakho-ke asekho ngaphansi komthetho kaNkulunkulu. Ngamanye amazwi leyo mfundiso ukuthi asekho ngaphansi komthetho kaNkulunkulu imfundiso yobuKristu, hayi kaMose noma yamaNazaretha la ayihamba noJesu noma noYeshua. Nanku-ke umbuzo kufanele wonke umuntu omnyama azibuze wona.
ukuthi uma ngabe abalandeli bakaYeshua bengazange bawulahle umthetho kaJehova, sekwenzeka kanjani ukuthi bese thina sizithole sesingaphili ngaphansi komthetho kaJehova? Ngoba phela singabalandeli bakaYeshua. Kodwa laba abalandeli ngempela bakaYeshua akubizwa kuthiwa ama-early Christians, akakaze ethi khona into engaphili ngaphansi komthetho kaNkulunkulu. Kuyacaca ukuthi imfundiso ethi asaphili ngaphansi komthetho ngenkolo yabezizwe, ngayo ababechitha inkolo kaJehova, egcizelelwe nguYeshua ukuthi umthetho kaJehova umnguna phakathi. Esikufunda eBhayibhelini ngoYeshua kuyaphikisana nesikufundiswa emabandleni ethu ngezimfundiso zikaYeshua noma ngoJesu njengoba simbiza kanjalo. uMose kwiTestament elidala usinike yonke imithetho kaJehova okumele siphile ngayo, ukubonisa ukuthi uYeshua wayengaphansi kwenkolo kaMose. NgokaMathewu 5:17-19 uYeshua uthi umthetho kaJehova uminguna phakathi, ongawugcini abuye afundise abantu ukuthi bangawugcini angeke angene ezulwini. Lento iyayethuse ngoba isho uYeshua kwiNew Testament ukuthi umthetho kaJehova uminguna phakathi. Kusho uYeshua ukuthi uma umuntu engawugcini umthetho kaJehova ebuye efundisa abantu ukuthi abangawugcini umthetho kaYeshua angeke engene ezulwini, kusho uYeshua. Kodwa amaKristu akakwazi lokho, ngoba into abayifundisa ukuthi bedumisa uYeshua ngomlomo kodwa bengafundi ukuthi uthini uYeshua. Ngoba uYeshua akafundiswa enkolweni yobuKristu ngoba ufundisa imithetho kaMose, bese kufundiswa ngezinto ezishiwo uPaul Ndumbu, ngoba uPaul lo owashawa umbani okokuqala igama lakhe akaze kube uPaul, kwakunguShawu. Njengoba noJesu lesikhuluma ngaye esaphila akakaze ebe uJesu, wayenguYeshua. So uPaul kwakhiwa uPaul Mbumbulu ozoqhamuka nezinto bese kuba sengathi zisho uPaul ongumNazaretha, kanti ubuqili babamhlophe. Ekukholweni amaKristu ahlukene kabili. Ukhona amaKristu akholwe ngempela, kodwa bese kusala ulwazi lwezinto ezithize abazenzayo, kodwa bengazi ukuthi ziphambene nomthetho kaNkulunkulu. Bese bakhona amaKristu okuseqinisweni abangasiwa amakholwa, kodwa abasebenzisa inkolo ukulutha abantu. Ngeshwa amakholwa alutheka kalula, uwathola esesihlanganiswa into engekho. Namhlanje kunabaprofeti abaningi, nalo uthi umprofeti noxaba abantu bangabaprofeti, kodwa mawubuza ukuthi labantu bayazi ukuthi umprofeti yini. Benza yonke into ephambene nomthetho kaNkulunkulu, kodwa abantu bangabaprofeti bahlambalaza igama likaNkulunkulu. Banjalo-ke kunabaprofeti abaningi, abantu bangabaprofeti kodwa igebengu eningi seyiboshiwe, zisemajele, ezinye zisenkantolo kuthetha amacala azo. Kodwa laba bantu sebethetha amacala abo bathina bangabaprofeti. Kuyakhula njengoba sesinoNkulunkulu nje.
lawa makholwa ambumbulu ke kuye ukuthi uma uveza indlela eyiyo yokukhonza uJehova bese uba yisitha esikhulu kubo. Lokho kuvama ukwenzeka kubaphathi bamabandla abanye abaceba ngokwenza izinto eziphambene nomthetho kaJehova. Abakholiwe kodwa bacebe ngokusebenzisa igama likaNkulunkulu ukulutha abantu. Lesi simo njengamanje sesiyabusa kakhulu nakumaNazaretha. UbuNazaretha njengenkolo akusenalo leli vangeli elafika nomprofeti. Sekusele nje igama lokuthi nguNazaretha. Kodwa lamaNazaretha akazi lutho ngemfundiso yomprofeti wobuNazaretha. Njengoba uShembe wayithathela kwezimfundiso zikaMose. Isihloko salentshumayelo besithi isisekelo sobuNazaretha zimfundiso zikaShembe Ngojehova. Lapha masikhuluma ngobuNazaretha asiqondisile kuyibandla lakaShembe. Kodwa siqondise kuyibandla likaYeshua elavuswa nguShembe. Angazi noma niyayizwile. Masikhuluma ngobuNazaretha sikhuluma ngebandla lakwaShembe. Kodwa sikhuluma ngebandla likaYeshua elavuswa nguShembe. uShembe wakubhala phansi ukuthi isisekelo salenkolo imithetho kaJehova owayiloba ngenceku yakhe uMose. Kodwa uma ulandela inqubo yebandla lamaNazaretha ngabalandeli bakaYeshua iyefana nse nale esifike sayifundiswa nguShembe. Abalandeli bakaYeshua babekholelwa kuYeshua ukuthi uyinkosi. Kodwa noma kunjalo babengakulandeli ukuthi ngokubethelwa kaYeshua lokho sekusho ukuthi abachithi umthetho kaJehova owalethwa kithi nguMose. Ngiyafisa ukuthi abantu bayizwe kahle le ukuthi abalandeli bakaYeshua labo kuthiwa ngamaNazaretha babekholwa ukuthi uYeshua inkosi. Futhi babekhuluma ngendaba ukuthi wasifela izono njengoba noShembe kusho. Kodwa abakaze bekuvuma ukuthi ngalokho sekuchaza ukuthi sesichitha umthetho kaNkulunkulu. Ngoba uYeshua wayesithunywa sikaJehova. Kusho yena uYeshua ukuthi umthetho kaJehova umi ngunaphakade. Yikho-ke uJerome ethi abasebenzisi iTestamente elisha lodwa kodwa abaphinde basebenzise naleli elidala lamaJuda. Abayichithi imithetho yamaJuda nabaprofeti nemibhalo yabo. Kanjalo namaNazaretha kaShembe. NjengamaNazaretha siyakholelwa ukuthi uYeshua uyinkosi wafela izono zethu. Kodwa lokho uShembe akaze akuhumushe ngokuthi asisaphili ngaphansi komthetho kaJehova. Haze uShembe ukufundisa. Ngaphela sigcinisa abantu. Yawo ngabe siyafunda nathi. Kodwa umthetho kaJehova. Wathi uma singakholwa ngokugcina umthetho kaJehova ukukholwa kwethu lokho ukukholwa kwethu akwamele kilizulu. Uma sithi siyakholwa kodwa singawugcina umthetho kaJehova uthi uShembe lokho ukukholwa kwethu akwemukelekile ezulwini. Ngokwamvangeli ngiyabuza-ke kumaKristu ukuthi le mfundiso kaShembe khona yini lapho ishayisana khona nekaYeshua
njengoba sifunda kweNew Testament. Amabandla obuKristu noma ehlale ephethe iBhayibheli kodwa abakulandeli okubhalwe eBhayibhelini. AmaKristu anelungelo lokungiphikisa uma ngingakhulumi lona iqiniso. Njengoba ngihlale ngisho ngiyinzalo yobuNazaretha futhi cishe impilo yami yonke ngangihlale ngikulwela ubuNazaretha. Kodwa ingilosi ifike yangenza inkolo layibheka ngelinye iso. Ithi ingilosi kimi, uthi ubaba ilanga uyabonga kukho konke okwenzele uShembe namaNazaretha. Kodwa manje usuthunywa ukuba uyoshumayela ivangeli ngezimfundiso zikaShembe Ngojehova. Izimfundiso zikaShembe zivuselela imfundiso noma izimfundiso zikaYeshua. Angazi noma abantu bangizwa ngini. Ingilosi yathi uthi uShembe ubaba ilanga uyabonga kukho konke okwenzele uShembe namaNazaretha. Ngoba impilo yami yonke mina bengilwela uShembe namaNazaretha. Ngahamba ama-university onke ngikhuluma ngoShembe nobuNazaretha. Ithi ke ingilosi uthi ubaba ilanga uyabonga konke lokho. Wanga nginikeza leli jazi engilifakile. Ngalineze ubaba ilanga leli jazi. Ukuba use-university ngabe ngudokotela ngaleli jazi. Uthi ke ubaba ilanga kodwa manje usuthunywa ukuthi ushumayele ivangeli ngoJehova ukuthi uJehova ukhonzwa kanjani. Ngoba amaKristu akakhulumi ngoJehova, amaNazaretha akakhulumi ngoJehova. Abantu abasakhuluma ngoJehova ama-Muslims kuphela. So njengamanje ngithunywa ukuthi ngibe nevangeli ngoJehova. Ngoba awukwazi ukuthi ushumayele ivangeli ngesithunywa sikaNkulunkulu kodwa ungazi lutho ngoNkulunkulu. Yaqhubeka ingilosi yathi uyothathela, yathi konke lokhu uyokuthola eBhayibhelini nasezihlabeleleni zamaNazaretha. Yaqhubeka ingilosi yathi uyothathela nasezinzululweni zomprofethi efundisa amaNazaretha ukuthi uJehova udunyiswa kanjani. That is the key. Ngathi uma ngisithatha isihlabelelo ngisifunda ngathola ukuthi kusukela ekuqaleni kuze kube sekugcineni igama likaJehova uShembe uliphindaphinde isikhathi eziko-153. Okuhle ukuthi washo yena uShembe ukuthi angingabe ngisalokhu ngishumayela ngoShembe kodwa angishumayele ngokuthi uShembe wawuvuselela kanjani umthetho kaMose ngokukhonza uJehova. Yebo, uma ngabe ngingalokhu ngikhuluma ngoShembe kanjani hayi ngoba ngihlubuke uShembe, but nginikezwe imandate uShembe ukuthi manje fundisa abantu ngoJehova, fundisa abantu ukuthi uShembe uwafundiseni amaNazaretha ngoJehova. Noma ungathatha isihlabelelo samaNazaretha uyofica uShembe ekhuluma ngoJehova. Ngiyafisa-ke ukuthi kusukela namuhla ivangeli lase-NCG amaKristu namaNazaretha aliqonde ukuthi lingelokuvuselela ukukhonzwa kukaJehova njengoba kwakwenza abantwana bakwa-Israyeli kanye nangesikhathi sebandla lamaNazaretha lisaholwa ngubabamkhulu. AmaKristu kufanele kwazi lokho, amaNazaretha kufanele kwazi lokho. AmaKristu akasihluphi
abantu abasithukayo besho yonke into ngoba beziphuku bengafundeli ukuthi amaNazaretha. Awukwazi uma uphila kahle ekhanda ukuthi ungathuka umuntu umthukela ukuthi ukhuluma ngoJehova. AmaKristu noma bengakwenzi lokho kodwa ngeke sithuke. Ngoba akakho umuntu ophilayo ekhanda ongakuthukela ukuthi ukhuluma ufundisa abantu ngoJehova. Ingilosi ifike yasifundisa ukuthi ekukholweni kwethu singagxili ekutheni ngingumNazaretha noma ngingumKristu, kodwa sigxile ekugcinweni kwemithetho kaMose, njengoba uShembe wabhala kanjalo kuverse 3 kumthandazo weSabatha. Ngenkathi ifika ingilosi yafika yagxila nje kuverse 3 kumthandazo weSabatha. Yathi isisekelo senkolo yobuNazaretha as it was preached by umprofeti Zikashembe. Umthetho kaJehova owawuletha kithi ngenceku yakhe uMose. Yathi this is the key yokukholwa kwethu. Siphila noma sesifile ezulwini asehlulela ngokwebandla okulo. Kodwa ngokuthi ubuyigcina yini imithetho kaJehova. Njengoba nakuMathewu 7 verse 21 to 23 uYeshua uxwayisa ngani? uYeshua uxwayisa ngani? Uthi uYeshua noma ungahlale uthi inkosi inkosi ngiphilisa abantu ngegama lakho, ngaprofetha ngegama lakho, ngenza lokhu nalokhu ngegama lakho, kodwa uma ngabe ungawugcina umthetho kaNkulunkulu uyothi mawufika phambi kwami ngithi suka kimi menzi wokubi angikwazi. Those are the words of Jesus Christ. Those are the words of Yeshua. Ukuthi noma ungenzani lapha emhlabeni uvusa abantu wenze yonke into ngegama likaYeshua noma likaJesu, kodwa uma ngabe ungawugcina umthetho kaNkulunkulu uyothi mawufika phambi kwaJesu ethi angikwazi, suka kimi menzi wokubi. Ngoba umuntu uma engawugcini umthetho kaNkulunkulu ezulwini umenzi wobubi. Umthetho wesithathu emthethweni eyishumi uze ethi uNkulunkulu abantu abangawugcina umthetho uyobajezisa ezejezise isizukulwane sesithathu nesesine sabamzondayo. Usho uNkulunkulu ukuthi uyojezisa abantu abamzondayo. Bemzonda kanjani? Bemzonda ngoba bengagcini umthetho wakhe. Lo muntu wasezulwini mhla esifundisa ngalezi indaba ngasezulwini wahlabelela leli chorus ekade sihlabelela elithi uma ebizwa amagama abangcwele elamlikho. Nobaba mkhulu kwakunamaculo aseweseni owahlabelela ngisho esengumholi wamaNazaretha. Amanye akhona kuzo lezi hlabelelo zethu. Ithi-ke ingilosi nami njengoba ngilapha ngizosebenzela igama lami ukuthi uma esebizwa amagama abangcwele nelami libe khona. Amen. Lokhu kukhuluma kwangifisela usizi uma sekukhulunywa ingilosi. Ingagcini ngokukhuluma kodwa ihlabelele njengoba usekuhlabelela amaKristu. Ithi-ke ingilosi sonke ngokukholwa kwethu sifuna ukuthi uma sekubizwa amagama abangcwele ngosuku lokwahlulela nelapho igama libe khona kulamagama. Uma ubuhamba ngokungcwele uselapha emhlabeni. Le ntshumayelo ingalokho
yikho ngithi umuntu nomuntu ake akhohlwe ukuthi ungumKristu, ungumMuslims, ungumNazaretha. Kodwa ukukholwa kwakho akugxile ekutheni ekufeni kwakho uma ebizwa amagama abangcwele nelapho kuyobizwa yini. Unomakoti oganeke wasebenza engicabanga ukuthi uliswazi ogama lakhe nguthabile mina, ungumculi. I-album yakhe ithi ngiyaya nami eshiya. Angazi ukuthi lo makoti waqanjelwa ngubani lamaculo owaculayo, ngoba noma engumKristu kodwa umyalezo womculo wakhe wehluke kakhulu kulomculo engiyaye ngiwuzwe uculwa ngamaKristu. Lo ngumculo oyaye ungifikisele usizi ngoba ukhuluma ngomlando wethu otholakala kwiTestamente elidala. Ukhuluma ngobukhulu bukaJehova uNkulunkulu. Lo makoti ukhuluma isimangaliso. Kuyaye kukhulume ngobukhulu bukaJehova right through eyinkonzo entshumayelo emculweni yakhe eminingi ukhuluma ngoJehova. Ukhuluma ngezehlakalo ezikwi-Old Testament. Lokho amaKristu angakwenzi. AmaKristu ashumayela kuphela ngalezi zinto asuke ezitshelwa ngabelungu ezinye ngaliqiniso. Ngaso sonke isikhathi noma ngibhala izintshumayelo ngilalela lo mculo. AmaKristu namaNazaretha akuthanda ukukholwa awulalele lo mculo, befunde ukuthi umyalezo wasezulwini uhamba kanjani. Abanye abantu bayaye bethi silibandla elisindisiwe sesingamaKristu. Lokho nje kukodwa kuchaza ukwehlukanisa, ukungakwazi ukwehlukanisa phakathi kobungcwele nokusindiswa. Angazi ukuthi ukusindiswa ngendlela yobuKristu uwenze njani, kodwa ubungcwele kusho ukuhamba ngezimiso zikaJehova njengoba zibhalwe nguMose. AmaKristu akahambi ngokwezimiso zikaJehova. AmaKristu noma esindisiwe akalugcini iSabatha, aphucula amakhanda, ayayidla inkulumo, enza nokuningi okuphilisanayo nomthetho kaMose. Kodwa AmaKristu ikakhulu la athi asindisiwe ayakuchitha ukuhlabela amadlozi nokunye okuthinta imimoya yabantu abafile. Noma lokho bekususela emthethweni kaMose, kodwa kukhona AmaKristu amnyama into abangayazi ukuthi ungani yonke imithetho kaMose ichithiwe kule nkolo yobuKristu, kodwa bese kuzogcinwa lo onqaba ukuhlabela amadlozi. Ayikho into ake echazele wona AmaKristu ukuthi kungani ebuKristweni ichithwa imithetho kaMose, kodwa lowo kuhlabela amadlozi bese kuba yiwona okuthiwa awugcini ukuthi ningawahlabela amadlozi. Kule ncwadi kaKing Leopold II bakubeke kwacaca ukuthi abamnyama abakhishwe ekuthembeleni emoyeni yabafile, ngoba amandla okulwa nabo bazowathola kuyo. Nanka amazwi kaKing Leopold II atholakala kule ncwadi ibhalela abafundisi abamhlophe, kodwa abakufundiswa okugcinele sasikwenza, abakufundiswa okugcine sesikwenza. Kufanele abantu beyifunde le ncwadi ngesingisi ngoba ikukhona kwiKristu yakho. Ithi le ncwadi niyilalele kahle. Kufanele nibahlubule enkolweni yabo. Ushabelungu bathi kufanele sihlutshulwe enkolweni yethu.
futhi nibenze badelele zonke izinkolelo zabo ngokwasemoyeni ezingabenza bazuze isibindi sokubhekana nathi. Anganoma niyezwa leyo. Kufanele sibehlubule ezinkolweni asibenze bedelele enkolweni yabo yomoya. Ngoba uma bekholela kule nkolo yabo yomoya njengokuhlabela amadlozi, la madlozi la azobelekelela ekulweni nabelungu. Ngakho ke bafundiseni ukuthi bewachithe. Noma amaKristu bengakwazi lokho, kodwa ukugxeka kokuhlabela abaphansi enkolweni yobuKristu kususelwa kule ncwadi kaKing Leopold. Le ncwadi ke ithi asikhishwe ekukholweni imimoya. Ngoba uma sikholelwa imimoya, le mimoya izoselekelela ukulweni nabo. Kufana nomnikelo wokweshumi. Usetshenziswe umthetho kaMose. Kodwa inhloso kungukusikhiphisa intela ezosiza abamhlophe. Le ncwadi yokuchaza. AmaKristu akhuluma ngokweshumi. Kodwa okweshumi kusemthethweni kaMose. Yini bese kuthi mase kuza ekunikeleni bese besebenzisa okweshumi. Kodwa makuthiwa umthetho kaMose uthi gcina isabatha wenqaba ukugcina isabatha. Kodwa ma sekuthi umthetho kaMose uthi khipha umnikelo, kusuthi hayi ngikhipha okweshumi. Lokhu komthetho kaMose. Babhalile kule ncwadi ukuthi kufanele abantu abamnyama bekhishiswe le mali kube sengathi umnikelo kanti sidevelopa amabhizinisi abo. Ubhaliwe. Yikho ke nasenkolweni yethu abezizwe belwela ukuthi singawugcini umthetho kaJehova. Ngoba kubhaliwe kuDeuteronomy 28 ukuthi uma silahla umthetho kaJehova, uJehova uzosuka kithi esikuphela bathi. Kubhaliwe lokho bakwazi lokho belulu. Yikho ke begcizelela ukuthi asiwulahle umthetho kaNkulunkulu ukuze kuphele ngathi. Ukuze singabayiyo i-threat kubona. Njengoba sasiyaliwe ingilosi ifike yavusa umthetho kaNkulunkulu. Njengoba ubhalwe nguMose. Wavuselelwa nguShembe. Into yokuqala ingilosi eyalwa nayo umkhuba ukuthi amaNazaretha ehlabela amadlozi nokuhlanganisa nezangoma. Kodwa mina ngangenazo izintshumayelo eziqondile zikababa mkhulu esichitha izinto. Kodwa ngendlela engaqondakala ngabona sekuvela izintshumayelo eziningi zomprofeti ezibhalwe phansi. Lezo zintshumayelo zase ziba ubufakazi bokuthi okuchithwa ingilosi nomprofeti wayechithile. Ake ngithathe le ntshumayelo kababa mkhulu ngo-1927. Kule ntshumayelo ubaba mkhulu uthi enamaNazaretha akayizwe kahle lento, namaKristu eyizwe kahle lento. Ngiyazi ukuthi abafile bayisikhibe kwabaningi ngenxa yokweqiwa uthando lwabo. Kuhle ukuthanda umzali wakho nesihlobo sakho. Lokhu akubi kuJehova. Kodwa ningaweli ebathandeni okwedlula uThixo. Funa niduke. Nenze okuphambene nomyalo enginiyala ngawo. Nenayalwa ngawo uMathewu 10:37. Nizwile emthethweni wayizolo ukuthi anisekwakhonza amadlozi. Nomthetho othi asisahlangani nabafowethu abenza okunjalo. Akakuzwe lokho amaNazaretha ukuthi masithi akangahlabelwa amadlozi hayi ukuthi kuqhamuka umpanzi noma kuqhamuka kwingilosi. Kwasho umprofeti umnikazi walenkolo. Amen.
ngaso sosikhathi babuza onkwanyana nomzeleki bathi ncebe yenkosi angeke sabahlabela okhokho bethu na. Waphendula umprofeti wathi cha bantwana bakaNhliziyo okwenu ukuba nibakhumbule elatheni elikhulu emzini kaJehova emzini wasephakameni kunokuba nenze njengalabo abangenaye uThixo. Ushushambe lo hayi ukuthi lento isukulwe yiNCG. iNCG ivuselele izimfundiso zikashembe ubaba omkhulu. Ngale mfundiso yomprofeti yokuthi umNazaretha angahlabela amadlozi yaba ubufakazi bokuthi indosi ivuselela izimfundiso zikababa omkhulu. Kanjalo nomprofeti wayevuselela izimfundiso zikaMose. Exodus 22 verse 20 kuthi owenzela abanye onkulunkulu umhlatshelo engenzeli uJehova yedwa uyokuthisa. Amen. Kanti kumaHubo 106 verse 28 to 29 kuthi basihlanganisa noBhalibhiyoni badla okuhlatshelwe abafileyo uNkulunkulu bamthukuluza nezenzo zabo kwaqubuka ubhubhane wakhe. Ngamanye amazwi kubhalwe phansi eBhayibhelini ukuthi awugcini nje ngokuthi ungawahlabela amadlozi kodwa awuyidli inyama ehlatshelwe abafileyo. Amen. Kusho uNkulunkulu lokho. Ngakho uma sifundiswa umthetho kaNkulunkulu asikwazi ukuthi bese sithi ngoba abantu bathanda ukuhlabela amadlozi bese sivuma ukuthi benze into ephambene nekaNkulunkulu. Ngoba mhlawumbe sifuna ukuba sibe nebandla elikhulu. Cha, leyo nto asingeni. Sithatha into eshiwo uNkulunkulu nento eshiwo umprofeti. Abangayifuni bengahamba beyofa kodwa thina la ngeke siphambukele lokho. Amen. Umuntu ubenzela kanjani abafile umhlatshelo? Uma ubeka isilwane phambi kwakho bese ukhuluma ubhekisa emoyeni yabangasekho usuke abafile usubenzele lo umhlatshelo. Ingilosi ayigcinanga lapho. Yalwa kakhulu uNazaretha ahlanganisa nezangoma noma ngayiphi. Nalapho noma ngangingazi ukuthi lesi simo ngangazi ukuthi lesimo asamukelekile kuleli bandla. Kodwa ngangazi ukuthi lokho ngizokucaphuna kuphi. Kodwa ngabona sengithola incwadi eyayishumayela eyayinentshumayelo yomprofeti echaza ukuthi kungani singahlanganisi nezangoma. Nansi intshumayelo yomprofeti abantu abayilalele lapho. Ngoba kube khona abantu abathi leli bandla lisindisiwe, leli bandla lisifuna izangoma. Cha, hayi ukuthi ayifuna ntshumayelo. Ayifuna umprofeti omnikazi waleli bandla. Ayifuna uJehova oNkulunkulu wethu. Angikwazi ukuthi ngimiswe abantu basezulwini lapho ukuthi ngikhuluma indaba kaNkulunkulu bese ngiqamba amanga noma ngibe namahloni nento othena uNkulunkulu angiyikhuluma. Uthi-ke ubaba omkhulu batabami ayikho ingozi enkulu engase inehlele ukwedlula ingozi yokuba nivumele isangoma singene phakathi kwenu. Uma nike nasingenisa batabami niyobe nibubulele uNazaretha. Noba nimxoshile uNkulunkulu phakathi kwenu. Kukhona abantu abazali kubethi banoNkulunkulu kodwa benezangoma. Basebenzakhela uNkulunkulu phakathi kwazo. Ngoba lo wasezulwini usebalekile. Basebenzakhela bawakhe owabo uNkulunkulu. Esithi masithi cha uma ngisathi ngamaNazaretha anikwazi ukuthi nenze lento. Bese besithuka ke besho lokhu besabisa betshela ukuthi bazosidubula besibalele. We don't care. Noma uma uNkulunkulu evumile ngife ngokufa. Kodwa into engiyazi ukuthi ngofa ngezulwini. Futhi sengikhulile nomsebenzi noma ngathiwa ngife kodwa uNkulunkulu ngeke evume ukuthi angife ngoba usangibekela ukuthi ngenze umsebenzi wakhe. Amen. Uthi ke baba mkhulu uma
ngokuba uJobe ukile ngalolu suku nangenisa isitha sakhe phakathi kwendlu yakhe eyingcwele nadla naso naphuza naso. Khona umoya wobungoma uyakulehlela nonke nabantwana benu, noma nithandazelwa ukuba usuke lo moya kini nabantwana benu, khona anikusinda ngokuba niyobe selimxoshile uJehova osindisayo, namukela umoya wesangoma ukuba ubuse endlini kaJehova. Hayi ukuthi njengoba sekugcwele izangoma nezingane zingabangoma emzini yamaNazaretha kukhona inkinga khona. Inkinga ukuthi bavumela isangoma sangena emzini kaNkulunkulu. uNkulunkulu wayesebaleka. Kusho uShembe ukuthi zoba khona zibe ningi izangoma noma nithi niyayithandazela zingasindi. Kodwa nje uma umuntu efika lapha ebayisangoma siyamxosha ngaphandle mayezokhona. Ngoba sifuna ukuthi sixoshe uJehova bese silandele sigcina umoya omuhle. Ngoba noma ungaba muhle kwabanye uNkulunkulu kodwa enkosi ebandleni kaJehova umoya wobungoma uwumoya omubi. Amen. Ngalolo suku uyakuphela umthetho kaJehova phakathi kwenu njengoba usubhekile nje ebuhleni. Kubuse umthetho kaSathane ofike nesangoma enisingenise endlini kaJehova ukuba lixoshe uJehova ngaso, ngokuba uJehova akahlali lapho kubusa khona isangoma. Amen. Ngale ntshumayelo uShembe wayegcwalisa okushiwo nguJehova ngesangoma. uLevi 20 verse 27 uJehova uthi, owesilisa noma owesifazane ongenwe yidlozi noma ngumoya wokubhula uyobulawa nobulalwa, akhandwe ngamatshe, igazi lakhe libe phezu kwakhe. Amen. Ngakho-ke kumele sonke esithi singaphansi kwenkolo kaJehova singabuki ukuthi ngingumKristu noma ngingumNazaretha, kodwa sonke sihambe ngokwezimiso zikaJehova uNkulunkulu wethu, ukuze sihlale singabantu abangcwele. Abanye-ke abantu bayabe bethi ngeke bawashiye amasiko abo, kodwa ubaba mkhulu uthi ngesikhathi kuthiwa kunina landelani lokho uJehova akubezile, bathi cha silandela lokho esafica obaba bekulandela. Kuyilapho noyise babo babengaqondile. Kusho uShembe, hayi kusho. Njengoba ingilosi bisho, konke sikwenzayo akube nomphumela wokuthi egcineni siubone umbuso wezulu. Amen. Uthi-ke ubaba mkhulu, umthetho kaJehova uyisihlengo somphefumulo kaTababa. Hayi noma imuphi umthetho, kuphela lo inceku yakhe enika wona. Uyaqhubeka umprofeti uthi, umthetho kaJehova uyindlela yokuhamba eyalapho kungekho khona ubumnyama nenzondo nendlala namakhaza, kuphela inkazimulo engenaphutha. Phelelani kuJehova, ngoba uyabathanda abamthandayo, ubalungiselela indawo phambi kwesihlalo sakhe sobukhosi. Ubenzela ungalambi nokungoni, abaphe umusa wakhe. Nabo bahlala bemdumisa ngesigubhu nokusinda, behlabelela ngenjabulo. Amen. Hawu kodwa sathi nomprofeti wesimangisi bengasithuka nje. Angazi noma bakhona yini abangafuni ukuba lensuku zabo zokugcina bawubone umuzi onjalo uYeshua noShembe abasethembise wona. Nalo makoti wamaKristu uThabile Myeni kuyitulo lakhe elithi ngomnyaka wenkosi uZiya namanye amaningi, le ndaba kaJehova uNkulunkulu wethu uyibeka ngifikelwe izinyembezi.
ngoba angikaze ngimuzwe umKristu edumisa uJehova ngendlela lo makoti owenza ngayo. Mhlawumbe into engenza ngifikelwe usizi uma lo makoti ehlabelela kanje ukuthi isikhathi esiningi ingilosi esihlala nayo ihlale ikhuluma ngokudumisa lo nkulunkulu lo makoti ohlabelela ngayo. Uqhubeke njalo mntanami, ulitshale ivangeli lokudumisa uJehova kumaKristu onke. Amen. Ukholo lwethu lumaphila kithe Inkosi busise izwi lakho.